Ngiyakuthanda phela ungiphatha nga hey ngisangena nje. Baba awuphethwe wathi uyimosha manje lento and ibhaliwe la uthi tsetsi wena uzothi baba baba kababa ngiyakuthanda tsetsi he prefers being called thank you ripelile munhu wami ripelile minjani ngiyakuthanda hello. A very good morning. Good evening. Nganza wethu case makesana lo sidwa abantwana balibashana. Bakithi nganza kwethu. Ngicela ndithethe lama rose lapho msana ungenza njalo. Ungumzulezi. Ngiyaziphatha. Sawubona case. Sawubona kunjani? Are you good? Awututu. Yabona nawo abantu abazi ukuthi bazeleni kwi-live. Bayazi ukuthi mawungena la udethe lama rose. Umlandzeli waseSwatini decide. Hawu bakithi umlandzeli wami. Thwala. Othandwe. Namhlanje ngizama umngani wami uTroy. Ukhona la TikTok. He's driving to Devon from Josie. So yeah. Uzobona umndeni wakhe namhlanje. Sasa. Ufana impressive. Imani indete lama rose nganza yethu. I hope this thing is not making noise in our music. Very inspired by you. How? Honestly, thank you so much, man. Dude, thank you so much. Yo, guys, how was your morning? I mean, how was your Monday, rather? Mine was, I survived. Mrs. Kosani. Mrs. Kosani, ngicela ndithethe ama rose bakithi. Ama rose nje. Kuyashisa bethazi ngivule newindi. Sembela kambani? Ngiyakuthanda. Emsebenzini kukhona uyabona into okuthanda izinto. Hey. Khona ufana into okuthiwa i-vapor. Hayi nami ngibona bayahloma. Nami ngiyahloma. Hey angikhohlelanga nje. Anto bathu ukuthi uyatest izinto lezi. Ezinye izinto nje kumele uyibuke. Ubuke le kude. Yebo. Into engikhohlela
Listen wedudu. Kukhona into engiza nayo. Yezwa. Ungajahi. Ngilinde nje product yami ifike kimi bese ke sikhuluma ke. Yabo skincare routine ngingathi zokusabi. Ziyanda, thank you so much sawubona ngisacela ukubuza igama lengoma. Ulwembu. Check ulwembu. Check ulwembu. Ngikhathele. Ukukhathala kwethu sonke. Okwethu wena man. Okwethu sonke. Sibonge zana. Nganza wethu ngicela uthethe ama rose la please. Labo mathethe ama rose awu 200 wethu. Noma uyathethe ama rose awu 200. Ngaba mnandi ekhaya. Kube mnandi endlini. No. Please. Angizophinda angiboni. Lelo fragments fragrance. Do you sell perfumes? Ngicela ungiphi pamphlet perfume. Yazi ngithanda kanjani unaka kamnandi. Thembela, thank you so much. Wadedele Thembela. Ngicela ngipha nje eyodwa nje perfume mfethu. Uthi madleka mi. Just one. But yazi ngithanda kanjani unaka kamnandi. Lelo ukuphi mfethu eyodwa nje uthi madleka mi. Mfethu. Usazomthola kahle uMandlovu. uMandlovu. Ufuna yiphi madleka? Any that you can gift me with, I will appreciate it. Enobu cheetah. Yabona? But yeah. Benze ngoshaya lo moya lapha kwibalcony. La nje kwibalcony. Abaqwayizi shuthi kade behla besuka ngapha ngoDevonport bayehla bezansi. Bamba bangena epark nomgwaqo kudlula imoto bayathweka phakathi nomgwaqo. Baveza izinqa ethi yes. Hayi yabona mfethu, hey. Bithi mina ayibo. Manje. Hey. Sijani isigqoko. Ubuphi nendawo lelo? Thembela bakithi. Usazomthola okay. Ufuna okay. Siza uyishayile ngalesiko. Uyishayile ngalesiko. Isiqhoko sami lesi. Ngiyaphila kunjani impumelelo? Bangatheka. Ngibona nje umuntu mfethu nawe buka phela phethu umuntu omhlambiselayo. Yabo. Uyambona lo muntu lo. Bonke. No. Buka phethu abantu. Okay, kambani ke. Yabo. So vele ukhuluma nje izinto ezifayi. Nawe ngathi uphambele. Ekhaya semakhanisi. Ifake ku-Korea lento noPep. Hayi mkhwepha. Awu. Wena uthi mkhwepha kimi. Spari. Hi Penny. Awu bakithi. Spari. Kuyasheshwa la. Kwangathi high nje ukhathele. How can I be high and khathele at the same time? Is it Yena ngicabanga ukuthi umuntu ngoba enenwele ezinkulu uyabhema. Ngithandela usisi wami Mr. Kambani. Sasa ngithi ngizwana nomngane wami eSun Coast, Ken West Time. Ngizwe indaba yakho na Penny. Just so you know. Ifake uNkulunkulu wami, hawu bakithi. Shoulder dance. Sasa ngabe ngizoya eLokhuzeni, Duduzi my type. Sasa ngathi ngizoya eSun Coast. Umngane wami is driving from Joburg. Uzohlangana nomndeni wakhe.
So iphethe yakhe namhlanje manje imem lakhe livela athi hey babe hey come to Durban so kusasa nje ukuzama yes yini manje hayi ngizwe indaba yakho Odlalai incense wife right leyo Odlalai leyo okay sisele yakudina yini ligama elithi Dzeli ngibuza kahle bayithi alikaze likudinga khamba nje bafu ngiyaphila indlela ekuthanda ngayo nami yangidlula wena zongiqhatha nomuntu wakho okay yes yeah ngizokunika address yasemsebenzini 190 KE Masinga Road yeah Wile deliver lapha Durban 401 no problem Mkhaya mfowethu ungandlali ngami ngifakele iperfume yabona noma ngifake iperfume mina usune promo yamahala ha yabo othuthu ngithi lapho emakhanisi lapho skhemelele lapho bhambanana nangu umuntu nekunuka amakhwapha yabona shi Mkhayeza nakho usayidlala ipool do you answer DMs? Of course, that's why I get work most. Yeah, I think ngisakhuluma ngeSuncoast ngithi mina ngicela ngosami ngizomphoqa umngane wami siye Suncoast because ufuna isiphambano iHonor noma iHennis so he's a good friend of mine kodwa ngiseJoburg ekhaya ifake kwaPep noma kuphi snooker snooker yeah ngiyadlala but khipha legcobo please ngeke asithanda legcobo so benthi ke ngizomphoqa kusasa ukuthi siye lokhu siye eSuncoast it's between two things ngimthengele ibhodlela leHonor or ngihambe naye nomuntu wakhe bayo celebrate manje indaba yokuhamba ngelenzi zami iPep code inkinga ngiyazi le yalapha ekhaya yase Devonport check yase Devonport lapho Devonport what do you do play snooker Thembela Penny thank you so much bonga ama rose ngiyabonga phela yabo samba Thembela noma mkhaya ucheke ewase workshop show mkhwebo la sobona mazeka ngiyakuthanda mina bakithi thank you Kalan like le live nganza kwethu Penny will take over how kanjani man Okay mkhaya check between yase Devonport nase Pep wase Devonport ungasendlini so I can quickly go there after work or say workshop ungasemsebenzini I can go there during office hours Mandaba thank you so much cakes Kyaleboga password wrong kanjani manje oh so iklient lami phethe elilodwa has been validated sisa discuss indaba installment bese ebahepe madla sawubona bakithi imiswe emvula qudeni kajama so installment yakhe nje inhle is 4 ngisusa nganza kwethu nje nginhlebele ngisusa ku 5.5 mina mfethu ngiyalwa for ukuthi uthele imoto installment ngisusa ku 5.5 yaya ku 4.5 manje iku 4.2 yabo I'm trying by all means angifuni umuntu angabi moto mina mfethu mina ngiyalwa nama bank ngithi no but manje ngithi no
Okay, ngizowa-check amkhawunge sami. Ngizowa-check. Mina imoto bethu hawu. Into nje vele ngifuna uyithenge vele. Engifuna ube nayo vele. How so? Easy. Yabo. Khona izinto ofike lapho uthi no this ngayifaki into. Tell hi owami. Na i10. Bafake imoto engenayo mina. Wena nje mawune credit score right 610, 620, 630, 630 kumhla kakhulu. Right kakhulu 630. Bese ungabi ku debit review or what. Or debt reviews into kanjalo. Usuke uthole mina ke lapho. La ngisuke ngizokwenza into right. Bese uzakimi uthi madleka mfowethu ngiyasebenza. Imali engaka. Kodwa kuhle ukukhuluma nomuntu osala no 8,000 after deductions because you can have a productive conversation. Boza yami hola. Ngipha isigqoko sakho. Hawu. Kanjani manje? Kanza kwethu amaroza ngiwabona nje manje nenza kanjani? Yabo. Installment yakho first you are looking at 5,000. Yabo 5,000 5.5 nje lapho. Yabo. For a used car. Sihle kamba kanjani? So you are looking at low price range level. Because what I do is bank apply my bank out 5 West Bank, MFC, Absa, Standard Bank. What's the other one? I forgot the other one, but this way you file application yonke indawo ngesikhathi sodwa bese ngithatha i% engconywana. Then mase ngizama ukusebenza i% ngizama ukusebenza le engconywana. Uncle, how's it man? So ngisuke ngizama ukusebenza lapho i% together. Ngathi ngicela ama rose please. Negqoko Nkosi yami awubakithi. I'm good. Are you well? A bit of flu, but I'm good. Thank you. La manje asuke mhlawumbe interest rate elapha phezulu. Yabo, mina I try to bring it to next week prime rate. Prime rate nje manje is 10 point. Oh, bakithi. Thank you. It's 10.25 if I'm not. The last time I checked it was 10.25. Sorry. Let me just check. What's the prime rate? Prime rate is the rate. That's something. They don't need but manje much. So now it's 1050. Inamba engale kuyicoma uyibiza in what's in digits I believe. Yeah, now it's 1050. So it has increased. So if you're not working but have money, how can I get a Toyota Avanza? Well, it's possible. Mix ID madleka. Give that car a vote out to ungafika ungena aba mix kuphela. Awulike nokulike. So what happens is, thank you so much, Mandab. How about it? So what happens is, let's say, if you treat her as self-employed, yeah, hey, how Penny? Thank you. As far as the brown Penny go, the brown ones with the mustache. So if you are self-employed, I think so is classify self-employed. If you're at least ngenyanga ube nawo 20,000 ongena kwi account yakho. 20,000 total. Yabo. Then bese ngifuna u 6 months pay bank statement. 6 months. Bese kuba a copy of your ID, copy of your driver's license. Bese ke sebenza ke. Yabo nto le. Ilonto engisuke ngidinga. Nazo ke phela ileso. Awu. Nazo ke bona you are doing my night ke manje. I'm not seeing any roses, guys. I'm not seeing any likes. We're still on 10k likes. Come on, let's get to 20. Yeah, well, most partner, this one for 3 months bank statement, 3 months pay slip. Thank you so much, Mbali. Thank you so much, Simbele. Copy of your ID, copy of your driver's license. Yeah, well, uzothi umuntu amadleka manje ngizwa kuthiwa kumele at least ube no 6 months bank statement ayikho lento leyo. Mosebenza emanguzi izikhwama izikhwama zana manje
hayi wena mfethu ngicela ukublock mfethu usungasuka usuka khona uzokhulumisana la manje lena nice yeah mina mfethu noma thiwa ispan usithola izolo uspana kumuphafu oseDurban next to YMCA la kuthiwa teachers center khona just across the road mawehla nje umgwaqo obhezansi uMasinga Road opposite McD la uzongithola khona bafo hamba kanjani ngicebisa so mina mfethu bengisathi ke noma thiwa ispan usithola izolo ufuna imoto ngizokutshela ngithi letha ini ulethe ini yabo because ispan sakho masi permanent nje yabo ngizokutshela i-contract emsebenzini letter of appointment yabo ngoba i-contract isifuna ukubona ukuthi uhola malini as your net so after my deductions uzohola malini already lifuna imoto ndoda ngiyenza njani already lakho liyaspala bafo noma brief liyaspana mhlambe lihola malini uestimate after deductions because mina ngifuna at least more no 8 yabo already aliko blacklisted very important that one more blacklisted I can't help you mbuzu ngelo ngiyo bali dlomo hawo pholo bas is it odlomo amapholo around liyaspana first after deduction is 10k okay you can work just DM me DM me bafo oshuthi mfethu OLED liyaspana I have a Suzuki Desire for your OLED automatic imoto encanyana ngaye afford if kade nginemoto base ball isakho baseball isakho kwenzani ke bavanguzwa mina baseball yathanda angisakuzwa lapha mshengu bana mshengu noma ungema ngeke sorry bayitshonje i-desire futhi khona bafi i-desire automatic lelo thank you so much bayitshontsha okay isakhokha kwenzakalani ngegama lami hey singachecka nje bafo DM ushiya ID number yakho so checka sibone ukuthi kwenzakalani insurance yakho iyazi aware ngithi ibank li aware ukuthi kwenzakalani kwimoto hey ngina le design but it's going for 229,900 yeah uma ukuthi ngempela iOLED yakho elifire mhlambe ngalifaka igraphene mahala cross between ifronts ne-i20 cross between ifronts ne-i20 ikhona i20 enginayo blue i-used ithe kunyakaza kancane asambe sodla umama avanza yona we can work it out but wena the best thing la for why used cars is this ukuthi ngikhona amazulu ifront ikhona mfethu ayikho imoto engekho so into esikuzwayenzakala bafo i-application ezongitshela ukuthi ngingaqhubeka yini indaba yokucheckela imoto because noma ngenayo bele ngitholele i-microphone bakithi uNkulunkulu wami please into esikuzonginika i-directive nabafo ukuthi ngenze application check ukuthi apply uya qualify then after that uyaqedile awugondi kanti put outing block yabo where should I DM you just here click on my profile kuzovente message lapha eduze kwa follow button ungene message lapha uthi bafo yimi kanje kanje this is what I want to share phone number yakho mangiqedela ngizokufonela ngenamba ethi 035 or 031 031 number yami esespanini yeah but nje kuzobe kuyimina lo phone ngenamba but halfway bafaka info wami wena mkhwepha ngikubhalile lapha congratulations on your first sale yabo nazo indani yakwethu
Rosa ngwabona njalo. Mola Ngwele, hi, please speak English for me. I am speaking English for you. If it's KZN, yeah, 031, thank you so much. But ihlukene bafu noma to KZN 031. Moya Zululand, it's 035. You know? I-7 seater bafu enginayo u-359,990. Yabo. I-7 seater le i-Etika, i-Remion. Yabo, ne-Etika Suzuki ngibe ne-Remion i-Toyota. Same price. How much why madleke price ifana? Mfethu. Yabo, ilento ezomunichazela yona ukuthi kahle kuhluke nje lokho imoto yona. Yabo, engine iyafana yonke into. Bese kuya ngathi uyifunela iToyota noma uyifunela iSuzuki. Suzuki into asiweza ukushaya ngayo ama features. Suzuki mfethu uza nama features. Yabo. Toyota uzothi nje man very strict. Yabo. And uSuzuki uzokushaya ngewarranty. Yabo. Nange service plan. Service plan yabo bathi nje 15 after 15,000 kilometers noma unyaka lethi imoto seservice warranty ekugana mhlawumbe bathi 5 years warranty yabo per 200,000 kilometers yabo uToyota uzothi hayibo siyayazi into esikudayisela yona yabo so don't worry about warranty, don't worry about service plan thina siyazi vele yabo uToyota uyithembile yabo izinto ezikanjalo nje yabo nalo funa ifront ngeke umnqabele ezoyithola ngeprice yani ye Corolla Cross is Corolla Starlet Cross yabo so awunqabele umuntu fana umuntu ozothi ngifuna iUrban Cruiser angifuni iGrand Vitara yabo iGrand Vitara iSuzuki ilokhuzana iUrban Cruiser iToyota but mayimile le moto mayiqhamuka from a distance ungathi imoto yodwa bese kufike ihluku power yabo awunqabele umuntu yabo izinto ezikanjalo usukwenza into ophethe umuntu asuke efuna then ke let's say you don't qualify for the Toyota sometimes Toyota sezobiza kakhulu yabo bese ngiphushela yabo depending but ke angazi ba structure kanjani halfway kusuke kufana yabo uma unyaka ukodwa nje kuyafana mileage ifanele imali ifanele yabo for explanation yeah into njoba ngisho into asiweza ukushaya ngayo iToyota uSuzuki ama feature yokushaya ngama feature yabo external features internal features yabo kushaya ngearmrest yabo kade ngihamba mina ngisuke ekhaya ngisuke ePretoria nomunye usisi ohlala ngasekhaya usisi wakhe ubene Starlet yabo yena enebaleno but iStarlet besingenayo icamera ibaleno ine camera ebaleno ine armrest okhona ukucharger kuyo ngemumva lapha Starlet isingenayo igrill yebaleno bitswempa kakhulu yabo so ezinye zezinto lezo yabo ethi umuntu hayi so izinto kanjalo kumanje kune venue yango 2022 ivenue yango 2022 that is going for 219,000 yabo 990 bese ethi umuntu le venue engikhuluma ngayo full spec but ngaleyo mali le yabo shower sunroof irimu ground clearance digital screen no analogs space bese kufika ke remember I said full spec bese kufika ivenue yango 2023 entry level athi umuntu ngifuna yona uthi baba uyabona engikhuluma ngayo la yeke umuntu so izinto ezikanjalo nje ngazakho so izinto ezikanjalo you can't force a person to do what they don't want to do so you just propose yabo nje mawufike kimi emsebenzini uthi madla ngifuna imoto first thing ubuza wona what's your budget how much are you willing to pay for the car how much are you willing to spend for the car bese uyasho ukuthi ayimfethu mina ngiyifunela
imoto mhlambe engadluli 300,000 bese it's okay singayi kulezi ezile asibe sikhulume la like ani phela namkhwepha ani gifty ani like nimkhwepha nje yazini baba yini you love your work man. I love every type of work that I'm being introduced to. Tembi, come on. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my How so? Very nice. Start by brain dumping everything I need. How tembela kusama, how tembela bageti, how bageti. Hi, buon Nhlanhla kambani? Yalawa. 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 Okay, it's want me to release the video on the 15th, but so how much to do? Yawazi udlala ipiano bafo kabuhlungu phela udlala ndodana It's released. Oh, my goodness. So what?
lona akayizinto engishoyo. Sawala mkhaya wamamyesa bakithi. Wala mkhaya bola. Oh, okay, mangisakwazi. Oh, okay. Bakithi. Grace. Imitri ayikho mfethu. Thembela asuhlula nokufika kwi-1000 roses. Waphupha Thembela. Siyawona. Manje bakithi. Sinjela lambujuzi. Yebo. Lo mkhwepha lo. Okay. Wena msenzophuma manje. Sasa ngiyangena ekuseni. Khaya kambani? Ngazi ukuthi imfihlo ye-skin iyeza soon. And please ngifuna ngizonza ivideo ngithi if you order a product
because isitolo lesi ozobu-order kuso asikamwa, as you can see. So I want you to journey with me. I'm distracted. I want you to journey with me on this journey of fixing your skin. You understand? I'll tell you steps. Step 1, what you do. Step 2, what you do. There's only 2 steps, and you're going to do them. Don't mess with my skin here. It's smooth. 0 problems. No. So what I will then require is, please pin this. Pin what? Yabo. Thanks, I just downloaded it. So what's then going to happen is, I want you on the comment section, account details. Let me see, account details. Account details. Whose account details? My account details. Ushoni Mashonisa today. And Mazu. Yeah, so comment section, ngizofuna usende isithombe sakho. Usaqala ijeni nami. Then after 5 days, bese uphinde ufake isithombe sakho futhi. After the 5 days, you've been on the journey of healthy skin with me. Understand? I'm not talking about de-oiler. I'm not talking about what you call that, what rejuvenation of your skin. I'm talking about fixing what's there. Yeah, well, that's what I'm talking about. Because the main objective is to assist you with your skin. You've been struggling with eczema. Oh, Bageshi, gift lol. Thank you so much. I'm a rose, fella. You don't gift me. Not today, Dominic. But Dominic, Ufunas be live, and I don't wanna go live now. So what I'm saying is, angisakuzwanga ekuqaleni. Ngithi mina ngizonitshela ukuthi yabo. And this video will be specifically for abantu abazobe odile kwi-store, because I don't have a lot of stock. How much is the product? Like 170. Wait, let me check. Let me check for you. It's not expensive, man. It's something very not expensive. Wait. Madlega khakira aywe anguson. The product is 185. 185. Yeah, it's only 20 cents the product. Maybe show the first part because it's still working on, not working on it's done. Our mission is to help you achieve smooth, radiant, and even toned skin without the use of bleaching product. That's one objective. We've developed a signature Bright Boost Lotion, a gentle yet powerful formula to address a wide range of skin concerns, including dark spots, that's number 1, hyperpigmentation, body acne, dark elbows, ubunkwishela obu-over, ukuthi umnyama la uneronda vele, yabo, as well as eczema. You know eczema, right? Stretch marks,
ringworms imbandama abanye bashawa i-HIV bembandama bane-HIV umbandama we-HIV and TN lokho kuthiwa ama-tin stuff yabo sorry about that one bengisathi every ingredient in dash has been carefully selected to restore your natural glow, fade and discoloration, and promote healthy, balanced skin for all tones and types. Our approach is about brightening and not bleaching. There's a difference. Ubrightenisha lokho nakho, so you're working on what you have already. Hayi ukuthi sukususa from ukuba inkwishela to yellow bone cha. You wanna try? Don't worry. It's coming. Yabo. Ungasabi. Yabo. Ungasabi. When just be sure in this coming 3 days, just be sure check out profile yami uze ngapha ngizonitshela nje futhi yabo ukuthi ngenza wethu seyikhona into yabo engangitshela khona ukuthi akukuningi because nami phela ngithi I'm still trying indlela yokubona ukuthi I want people to journey with me on this bebona yabo so but trust me uzobona Ngeke manje very igama lonke bengizongiphendulela iscreen ngibone manje but yeah kukhona into ehlangana nayo babizo kuyahlangana mabizo that I can trust you I can promise you kuyahlangana nasa kuyahlangana mabizo khona into engiza nayo ngitshelile so wanna be on the lookout. Stocks is limited. Well, the moment you order madleka nakho done yabo uzozincludela uCourier wakho lapho into ifike kuwo phela ngithi manje ngenza kwethu izinto uyazama ukuthi kungabi ukudala siminyile no it's coming wow angifuni ngenza kwethu kube nento ukuthi hayi madleka mfethu mina ngakufonela nga order I want you to do everything on the store kuze uzobona ukuthi lo muntu lofuthi into yakhe ihlelekile bayazama ukuhlelela ngenza kwethu yabo in fact while I speak about ukuhlelela ngenza kwethu I have too much time on my space and I want to utilize this time yabo I want to utilize this time. If you know a company out there, so this you have to listen carefully. If you know a company out there, not a big company, a company out there that is struggling with umuntu who will assist with paperwork, or maybe you have a company and you just need a person also present just to do that paperwork, and that is watch this. Hey, also that paperwork. It's not too much paperwork. The paperwork just cash out, and you have a lot on your plate. You just need someone to balance your finances. Okay, when the imali engaka this month, when the imali engaka, I'm your guy. Like I have a lot of time for it to end. Nginesikhathi esiningi njengoba ngisho. Siningi isikhathi enginaso. Yabo nje manje I've been live for how long now? For nearly an hour. Yabo angijwayele futhi ukuba busy nga something. Uma ngifika endlini ngiqede ngibe eceleni like ngathi ngisemusha I just want to utilize this time as much as I can yabo ngifuna millionaire but mina nginazo isikhathi leso ukuthi hayi nje ngifuna ukuba millionaire mina bayithi hey so nje uma mfethu lapho uthi umuntu who will then do that work. Don't be afraid to hit me up angwazi lokho bangiyakhona la. But thank you. Don't be afraid to hit me up. I do that work, send it back to you. Yeah, well, then that's it. Yeah, well, ufuna PA
but manje awufuna iPA ezolokhu la yabo ufuna iPA nje ekusethethe ke usolo ukuthi une meeting ne appointment usolo ukuthi kanjani umuntu ozokulungisela indawo ukuthi you have to have an Uber. That's your crown today. Oh, thank you so much. Umuntu like how does cut songena ku phone ufuna nje mhlawumbe ngo8 kube ukuthi khona imoto othi uyongena kuyo yabo umuntu ozobe sezokuthatha ngo8 yokubeka endaweni yokuthi mhlawumbe isikhathi ukuthi uyokubeka endaweni yokuthi I'm your guy. I can organize this. It's simple. Yabo. So if you know someone or you are that person and you want that, don't be afraid to hit me up and let's work. Like Jobangish, I have so much time that I want to utilize. Yabo. M17 I get like 4 hours in Nzilut. So I want to work on that time. You know what I mean? And if you was more than a piece, that's the thing. If you was more than a piece. If I have to attend an event on Saturday, let me attend an event after my work. I attend an event, then after that it's my time. Sunday I don't work. Restrictly Sunday I don't want to be working because I have church. I have to go and worship God, then come back. So isn't there, Ganja? I think you must put a flyer and pin it on your bio. This is such a good idea. Yeah, thank you. So yeah, I'll do that also. Otherwise, Ganza, let's have a beautiful evening. Ngizafuna ukukhuluma. Nkosi yami. Sibonga. Otherwise, sibonga Ganza wethu ngangikhathele manje. This is me signing out. Case Makesana. Danko. Elimsulu iqiniso bafu ungayithola imoto ngaphandle kwelokhu zakho deposit. Yabo. Uyayithola nje imoto uyayithola mfethu ungafaka i-deposit. Thanje ngichaza lokhu sengiphuma. Isizathu esenza ukuthi ufake i-deposit. Number 1, i-credit report. Mhlambe i-credit yakho ayikho yinhle. Hayi futhi ayikho yimbi. But i-bank alitrust bese lithi kuze sikuthembe. Asibonke ungayifaka imali engaka. Uyabo. But uma ne-credit report enhle abafuna deposit leyo. Yakuthemba i-bank ithi hayi no siyamazi lo muntu be yabenza kanjani. Nomqondo lo usana. Danko sengihamba. Uma ufuna more details DM me bafo. Danko.